أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lapho Allah umdali wethu esebabuzile bonke abantu abangakholwa ukuthi akazange bayale yini ukuthi bangamkhonzi usathane, bakhonze yena yedwa, iyona ndlela yeqiniso. Subhanallah. Then Allah uthini? Uthi ngizobatshela ukuthi lesikhokho lesi enathenjiswa sona enaningakholelwa kuso, hadhihi jahannam, nasi-ke lesikhokho lesi enanithenjiswe sona ningakholelwa kuso. Allahu akbar. Allati kuntum tu'adun, enanithenjiswe sona ukuthi uma ningakholwa, uma ningalaleli, uma niba amahlongandlebe niyesikhogweni, naso-ke lesikhogwo lesi enanithenjiswa sona. Islawha al-yawma bima kuntum takfurun, ngenani kuso ngoba anikholwanga. Phakathi ngenani kuso isikhoggo ngoba anikholwanga. Subhanallah. Then Allah uthini? Uthi bayothi mangabe beqala bephika, oh Allah, thina akekho umuntu owafika, akekho umuntu esambona thina owasiqwayisa mayelana nesikhokho, owasiqwayisa mayelana nokukhonza amadlozi, owasiqwayisa mayelana nokukhonza ushembe, owasiqwayisa mayelana nokukhonza ulhanyane, owasiqwayisa mayelana nokukhonza umndise, owasiqwayisa mayelana nokukhonza uJehova, owasiqwayisa mayelana nokukhonza uJesu, owasiqwayisa mayelana nokukhonza uMariya ocwebileyo. Akekho thina, oh Allah, akekho mdali thina umuntu owasiqwayisa. Subhanallah. Lalela ukuthi Allah uzokwenzani. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Subhanallah. Ngalolu suku Allah uyothunga lemlomo lekhuluma amanga. Allah uyivala lemlomo leyo bikhuluma amanga phambi kwakhe ngalelo langa lelo. Bese kukhuluma bani? Lalela ukuthi bani oyokhuluma. Allahu akbar. Watukallimuna aydihim, kodwa izandla zabo yizona ezobe zikhuluma no-Allah, ezobe zingofakazi against bona. Allahu akbar. Watashhadu arjuluhum, Allahu akbar, nezinyawo zabo ziyofakaza. Kuyofakaza izandla zenu, kufakaza inyawo zenu, ngoba nomlomo wenu yobusuqamba amanga uphika iqiniso nilazi ukuthi bafika abantu abafana nathi banixwayisa nangafuni ukumamela. Allah uthi sil, vala umlomo lokukhuluma amanga, kuyokhuluma izandla zifakaza inyawo. Allahu akbar. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, bima kanu yaksibun, ngakho konke ababekusebenzela, ngakho konke ababekwenza emhlabeni, kofakaza izandla, kufakaza inyawo. Allahu akbar. Then Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. Allah uthi kuye bekethanda ukubona kwakho ubezokususa kwenza ube impumputhe. Kube bethanda yena ubezokususa ukubona kwakho akwenza ube impumputhe. Then Allah uthini? Bebezophuputhela endleleni, kepha bebezobona kanjani na? Bebengeke baze babone. Benokuthi ngokuphumputha nje kuphela endleleni, kodwa beningeke nibone. Allah uthi kube bengithanda bengakususa ukubona kwenu, ngoba njengoba ningakholwa nje ukubona kwenu kunisiza ngani? Allah uthi impumputhe ekholwa ingcono kunawe wena obonayo ungakholwa. Ingcono impumputhe ekholwayo. So Allah uthi kube bengithanda bengakususa nje ukubona kwenu, ngibona ukuthi njengoba benizophumputha nifikephi.
Subhanallah, sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo, siphume ebumnyameni sizohamba eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.